Ngibona ngehla nyuka ntwana ngisuke nyotabalaza Angicela ungangijaji ngifuna le mali ukubona ngiphanda kahle Ngibona ngehla nyuka ntwana ngisuke nyotabalaza Angicela ungangijaji ngifuna le mali ukubona ngiphanda kahle Ngibekisa kwetafuleni Ngibekisa kwetafuleni Ukuthi ngiwasha amadustbin afani ngilala ngina-something endlini balala badlile ngispanele ejardini intwana iphandi. Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kafela Motsiba aka Mr. Cool himself. Intwana samakhonji la Blomo Tsotsi la kujiya khona ipoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Ntariana bafethu. Welcome to Ikasevukile bafethu, your number one favorite show. Khona la eMkonti bafethu. Currently we're at Makura Drive. No dumping. This is not a place to dump waste, but it's a place for creatives and indawo yobumnandi. Alongside I have Pantsula bafethu, not Vandal. You can tell about their perfect dress code. Ukuthi amapantsula, but then it's singayinwebi. Ngifaka bafethu kai, then we give them a warm welcome. As usual, you know, it's Tino Minari numero uno Gambino, aka Tino Vicky Luciano, first black Italian. Italiano. And I am. Yes, Chuck Diesel. So we'll take off it. Yeah, sure. Lele chiga na steering. Vele bafethu chakatola bafethu intwana kaTsharu umshana kaMthathu yasemfulo namanje liphakeme welele kasilivukile. Bafethu, this is the big three of Soweto, but then it's decided with Majita Ekasi yabo, so we can talk about the brutality and the vandalism that is killing the culture uPantsula. And as far as ukuthi bona babuya yaphi, how did they grow up, and uPantsula bakuthola kuphi. But other than that, bafethu siyabonga ukuthi ngizile show. All good man. Thank you bafethu. Thank you my friend. No. So first question bafethu, nabo bani for abantu basekhaya ukuthi banazi, and then Melan, which gang are you in, or a movement are you in? Kafile mina ngaqala, so mina file igama lami ngoMathata file, ngaziwa ngoMathata file lokishilo. La isigama lami labampeli bani. Angazi nokanga. File sintwana ngesikhle. Mina ngintwana yasekhaya. Ya mina mara otherwise ngikhuleka ngayo Soweto. Ikasi lami ngiphuma ku Freedom Park, yabo? Yeah, and home ground iProof file ngikhulela ngayo high school wise. Mathata uphuma phela esikole. Lesibhali. Oh. Sharp, because you're gonna dive deeper on the way to Mathata. Nokuthi lize kanjani wabe kuphelona. Because if umuntu bazombiza Mathata, khotho what's Mathata. So azeka la Issue, thank you bafethu. Mina ngigama Hotman Kutlwana yabo. Mara well known as Musa. Mina ngikhulele Cream Village ya. Well since nje ngikhulele ngada, so ngirepresent iVeve. Yeah, iskim sami iVeve, well known ekasi vele, but well known for reason to grand push movement grand yabo. As much as ngibona nami ngiwe ngidresse ngakhona ngishona la zikhona nazo izidresse ngiwe nami ngile ngakhona. Yeah, so we inspire others ukuthi bayenze the same. Yeah, no, mara ya mina nje ngizipushela nje iculture ngendlela nje ezinasi nje yabo. yeah, So yeah, but So- no mina ngicabua nje mina ngumdanso right now yabo. oh, So i-culture so ngikutshela ngeVeve. iVeve lenza izinto ezibhaya whereby yashuthwa, yajayivwa, like nje siyasothi like senza izinto ezibhaya, banokusibiza ama-brand, sishuthe nama-brand yabo, izinto ezinjalo. Yeah. yeah, no. So bafethu ngiyabona ukuthi uPantsula is not just iphanga, but uPantsula for the future. So kunento esiyenzayo namajita every day mawazile yabo. Ngicela ngoChuck Dika la. Mkhoza mfana kumawuza mfethu. Yini into oyibonile ngathi kenze ukuthi uvulile ihlo ngathi advise ngayo maybe? Ukuthi lezi zinto zazekela ukusimisa isikhathi eside. Ubonile ngimisile i-power rate yami yawela phakathi kwesitamukoko.
Ekuseni ihambile power rate yami ekuseni. Yeah. Umuntu ommisile bafethu, umuntu like yasikwenzakaleni bese request Uber vandaag ne. Then why we request Uber? Lo muntu lona sitshela ukuthi angeke athathe Uber yethe mall. Kumele siphumela ngaphandle. Elinye i-taxi driver boneni bese lifuna ukuklapha umfethu. Mfana. Hey, manje power rate ka-$1 angayiphuza, yalibona ibhadi. Angishaya amasipha ayi-2. Khona wena phakathi kwesitamkoko. Engithi kwehle litroli igcwele amagrosa. Mina ngitroli mina. Mfethu. Ungithengisa phakathi kanjena kwesitamkoko. Uyalikhipha. Uyafosta leya. Serious pipe yela. Hayi bafethu, ichakade la ibonile fana. But then nami ingibonise something ukuthi hey. Ungathi uyandlula sinini babe uhambe nefoni endlini uphume na endlini i-right esikhwameni. Uthi undlule ephayipini esitamkokweni iwe. Zonke lesikhathi beyingaka izokhetha ukuwala. iPhone, power rate ngiyayibona iPhone mfethu yo. Awuvele uphakathi. Yeah. Hayi yeah. Okay, Tiro. Njengoba usitshela ndoda wani boneni nomzali. Ngiyanjaya khona la ngasemakasi lapho. Maqedwe ukushopela. Ngizwa kanje ngihlangana nelinye ishambula yabona. Abangafuna ngishiyaka. Shambula. Mara no inhlethi yazi into esiri ngale shambula yini? Shambula no self-port yokila kusase ishambula. Yo. Selishambukile. Yo. Ngizwa ingizwe ubuhlungu la le. Ngibona umntana bekashisa tawo. Yo lo mntana bekenza amaconsa. Abayenza ama-Marisa noma ngimpeka ne. Izami yabasiyela. Mawubhekile what's the cause? Uyabona ubhemekile. Bani uziwe crystal. Methamphetamine. Sekushoda nje ukuthi asihlale. Mara kusase uye. Lo mntana bekababa kawo. Nayi man. Yabona le khona le. Yakasokisi. Yeah. Mawukhuphuka it's first right. Lelo gasi. Yes. Yeah, hayi. Vele ngiyangikhinya la le. Ngafele. So into engibonile. Basically into oyibonile wena vandaag is kasi illness wasekazi yobha besibona. Awapheli njami. That's all you see. Yeah. Kuza kanje. Yazi mfana ezingitshela first off amahlanya bewa famous futhi mawuyihlanya back then. Beba into groot kas lonke belazi kunehlanya eli1 ba 2 3 3. Yeah. Hayi kawo. Kuza kanje. Enye bogeleza nayo, enye boblama nayo, enye bodlala idiski nayo, enye bojole kasi layo nekwali. Zonke seziyahlanya Jacques. Ndamakhalaphi. Ikhalapinyo nje. Yes. Crystal meth kama whole hood amphetamine. Nami? Yeah. Into engiyibona ngihlala ngibona on a daily basis. Ayikho enye into ehloti ukudlula leyo njalo. Yeah. These niggas are role models way better. Into ngiphuma va. Mabo, before Like ukuthi like mina pheka mina ninjani. Yabona mina ngangancane ukuthi intwana yami nibe yi role model yentwana yami. Abo engilandelayo. I wouldn't mind that. Mara ezibhaya ikasi lami nejayi. That's why mina into yami ayizi la ikasi yelo. Ayikho la ikasi. For the main reason yaloko nje kuphela ukuthi basic shubi biselboli. Oh, ngithanda ukuphela. Yeah, Ukuphela futhi la wandaba. Yeah. Wandaba ngithanda ukuphela. So, wena Mkholi nizeni nonke but each and every person ubona into yakhe. Oh. Wona uboneni vandaag ekuseni. Mina mangibuka namhlanje kuseni ngibona grand ngazi. Pheli langa lami. Alikho dingi ngicabanga ngakhona. Ngikhona la engiyakhona. And la engiyakhona indawo egrand, ikasi livukile. Angizwasini. Kodwa manje lengikhwazile. Okay. Langa lami phela ngivuka ngi-excited. Ufuna ukucamba manga yabo. Pheli broadcast yami yokucala ngiyabona ukuthi amakhotmana ayaphusha. Athini ngiyabona ukuthi amakhotmana ngizakala. Yeah. Angitshela so ngifikile manje mina phela ithi ngivuka excited. Yeah. Size la ku-podcast. Yeah. Ngitshela. Ngiyakuthola. Kodwa namanga. Ngumsashaya. Yeah. Yini ukubonile marathi? Hayi, ukunakala. Eksindaba zakho. Straight hot man uka ushobi ba mara yabo as much as na yathi uvuke kamnandi vandaag I can say nami it was the same thing ngoba unginform izolo ukuthi mele shy round yabo size la ema broadcasting as much as nami kuyi first podcast yabo yabo abantu bakwazi ukungibona grand webha ngikwazi ukubatshela ukuthi into esiyigcoka siyigcokelani right so ukuvuka kwami vandaag ngivuke sweet nje ngoba njami ngitshelile ukuthi abheka kumele sidabukele la
sibadlele nje kamnandi as always sithi kubabona nje kancane. So yeah, nothing much nje. I can say ukuthi amaplan wami vandag as much as wathi besize ku-KCTM besize la sobona ukuthi sibatshele abafowethu ukuthi ka yabo sipansule nje kanjalo. No. So before, because Chuck Mphethe welele obvious. Kabuhlungu Ngidlala umculo wakhe. Yeah, ngithiwa ngakushayela nevesi nyana lakhe liwa eshaya says bekuzoba njani ifudola bekangekho amapansula bengeka bebaningi sowethu bamba bamba le and then so Mphethe I wanna know yabo. We had a conversation with Chuck D. Yeah, ikhombole. Whereby besikhuluma besikhuluma ngespansula. Yeah, ukuthi ispansula siyadura. And yabona amajita agcwele kanjani. So I wanna know dog, like how much is it 2 piece? So ipiece ukuthi manje maye kanje sithi uthola nge 1.2 600 ngaze 612. yeah. Then Jay-Z. Jay-Z Scotch. Yeah. Scotch masi half kanje 1.1. Sidle nalo 1.1 k. Jewelry. Ayijwelry yabiza khona. Ayijwelry yabiza. Cause pede gifting no gifting yabiza. Jewelry qala ku 600. Sengikhulumele re. Yeah. Iqiqe iqala ku 130. Lela kwemalini. Yo, elami khotmane yo. Alilami 231 700. More tweet 1.4. Yeah. So that's why lentona zamapansula sithathelana zibulalana because they are to Iyadura le. Bakhona ku-afford abafuthi abaningi la. Angithola. Yeah. Thina sikwazi ku-afford siya-afford because nathi nama-side hustle. Hayi ukuthi ngoba si-warm or ini. Yeah. Akwaziyo bayazi ukuthi nathi sikhula kanjani. Yeah. Angithola. So ukuthi thothi nethothi iphanda kanjani. Uvuka ucabangele ekuseni mawuvuka uyokucala ucabangani kanjani. Yeah. Because angeke uvuke ukuthi hayi namhlanje nemachiteni ngibona amachita and out. Caba. Bangaseliphelile. Dasata Ukuphanda. Yeah. Ungaphandanga usele. ngaramela uphande ngendlela Yeah, ngendlela ezigre. Yeah. Phanda kwakhona kusikuphanda lokhu ukuthi manje sengikhipha imimese, senilanda abantu senokwazi umuntu. Sayide ngisiri bro. Yeah. Yabo futhi okwazi umuntu isiri kakhulu. Because thina sikhipha imimese sifikele sibahle kahle. Yeah. Imese sikhipha. Bathi imimese sikwazani. Mara namapansula. Straight. Anithi and laba kwaza namapansula yekho nithi. Hayi. Awukho nithi. Ungori. Yangithola. Enema akhenya ngoba manje awusiflex ezamapansula. nami ngingasho ukuthi le ntwana lezi eziphakayo reason being ukuthi abakhulanga emndenini ograde yabo. Angibablame labo nathi siphuma emndenini no rough bafethu. Sibuya emndenini no rough whereby like ngingasho ukuthi nami ukukhula kwami yabo while bengisakhula bengibabona abafethu bashaya ama-DKs yabo nami bengehalela leyo mpilo ukuthi nami ngifuna ukufana noKaka yabo. But uMawuledi bekangayisupport whereby ubone izenzo zabo. But mina ngamtshela uMawuledi ukuthi mina Mawuledi ngifuna ukuyishintsha iculture yabo. Hayi mina kuphela khona amajita abhaya enza izinto ezigrand ngaphandle, but nami ngifuna ukuba one of bona whereby ngishintsha iculture babonisa ukuthi iculture into enjani yabo. Whereby like asiphathi imimese la siyakhona nje ayifuneki imimese ukuthi istonse kushuto sinokuhamba estradeni nje istonse ehotman esingalicabi nje librike ngekaka lithe bafethu manje ngicokwe kamnandi bafethu ngifuna nje soshaya something yabo nizeni nizongiperformela somewhere ubona izenzo zethu grand is clear manje masiba siphampe estradeni asiphandi grand bafethu asiyenza izinto ezethu grand sifuna ukuzenza ngendlela ezonke masibona intwana ishaya isigcokonyana sifuna manje ukuyiblows intwana encane. So mina into engayisho hotman ukuthi cela ukukhuthaza amajita ukuthi like senzeni izinto ezigrand bafethu amapansula bafethu into egrand the culture le into ebuhlungu kabuhlungu bafethu singafeka sibabhaya yabo ngendlela ezidifferent ngitshela khona abajive khona abaqulayo khona yabo. So yeah, that's what I can say nje ukuthi yeah nako kunye singakusho fele nathi nama role model yabo. Since mina ngikhula mina fele ngintwana se-Freedom Park khula wami ngikhulele eFreedom yabo. Ngasho ukuthi bengiplome eFreedom sifele
ngayiya DK bengiza ngokuvakasha via time ngithola vele ngize DK ngwele Frilo sefrilo sangikhula ngapha kulele emikhukhwini feni okungenani mina i-primary yami ngikhula kanje mfethu Mawulidi akekho nami eduze angali useduze mara kahlali nami futhi ungirentela ingoja yangithola uPlomali mina ngihlala namajita ngoba ngumfethu eyakwami straight namajita kuphela Mawulidi makafika ufika ngokuzopheka uyaphuma Mawulidi umuntu osipana sipana emapala yangithola vele ngikhule vele and engingakusho vele mina umuntu owangenza ukuthi ngincane kuPansula koni out yase-custom bathi uprofessor sona se-Freedom Park shout out to le-Antwana namanje ngisana le-Antwana iyangenza ngincane kuPansula mina ngikhula le-Antwana e-custom yobe like le-rock ngesiPansula kanjani like ukwebe ijuwishi yonke uyiphethe intanga isidwadlo everyday tikhiselisho mfethu lapho ngintwana vana ama-hotman futhi angengcondo ezidini ngenzwa kanje kanjani Antwana ngicela ukuyisondeza on angitshela ukushifta kwami la ngishifta vele sengigqoke amakloti yadrela atlen mangifika vele intwana ezibhangi ngizithola zifika kuziya ngalento yobubhutshwa into ezibhanga mina mangifika vele aqale lento yokuthi afele ngiyiPansula mangiyiPansula kanje ngithola amajita vele waseKaslami straight vele bawazama ukuba amaPansula yabo mara ngeke ngisho ukuthi boka amaPansula ngeke usho ukuthi bheka amaPansula because amajita sigcoka isiPansula agcoka ububhutshwa ngeke ushaye iNike bese ushaye i-two piece kanjalo kufana nokuthi awusaseyiPansula kanjalo so igqoka ngoba uyayithanda uthi angeke ushaye iNike wenzeni ngeke ushaye ikepisi leNike ushaye ibhathi yeNike bese ushaye i-two piece ye-Dickies why ngeke athi uPansula angeke angeke iqine nani Ndachi njengoba uze nempintshi yakho le egcoke i-two piece le hleli lapha ne-Nike akusuPansula uPansula ngasho phela ke ngibeke kanjani dayideng ngibeke kanje iNike uyishaya ekhanda ishayina la angithi enyaweni nasekhanda angithi bese ushaya ini i-two piece angeke ngithi ini na mara kusuPansula yazi uPansula akusi dress code akusi outfit uPansula I know mina amaPansula amaningi angagcoki i-Dickies yangithola yes isiPansula ukugcoka ama-Dickies yabo Alaska Samson whatever siwagcoke kakhulu sewagcoke most amaPansula lapha angakazalwa nokuzalwa lawa namhlanje yangithola ekubeni nathi ayiqalwa ngayithi sithole kubo malume uyangithola amankeli wethu but isiPansula ngakushayela isiPansula without ukugcoka ama-Dickies uyangi-understand khona isiPansula siyahluka khona isiPansula sesi-Grootman wena uzombona sishayile bese udaksi isiPansula uyangithola ngoba wena wazi isiPansula kuyi-Strachenmeyberg yabona iNavarro or uyangithola uyithanda khishini yangithola but isiPansula akusi outfit grand uPansula buqala nayi how do you think yangithola yabo ifana nokuthi manje yabona kunesigebengu kunotsotsi uyangi-understand that's why kunama-vandal kunamaPansula abantu ukuthi vele bahlukile bayayimosha lento bagqokeni isiPansula yabo abojakalasi phakathi kwesikhumba sane semvu uyangi-understand sure so uyayibona leyo isiPansula nje akusi outfit ngathini impahla yesiPansula nje image nje i-image kahle kahle whereby i-image like mama gents isiPansula kahle kahle it all derived from as a dance. Pansula was a top genre, it's a type of dance. I mean to have kunesibhuku so isiPansula is his dance yangithola and then i-dress code came with mawushaya isiPansula mawushaya ishuthi isikhanda angithi yazi kunesikhanda kunesiPansula kunesibhuku so manje leyo dance iye yazwakala image evalana nayo kwaba yini All Star Dickies yabona those are the brands ebezibayisana nesiPansula. That's why bekuwa amaPansula abantu abashaya isiPansula bebegcoka in a certain way ukuthi manje bashaya
i-Dickies and makuthapekana khona athina ama-brand wasekathu kokucala. Dickies yase-States, All Star njengoba igcwele kanje i-350 yase-States, Chuck Taylor an American OG, umadala wakudala wayishaya uChuck Taylor, yangithola. So the culture le yomdanso nesipantula kuze kube yipantula, hence ngithi ni-representa the way. Mina ngasho ukuthi ezingabuya ngeke sure ngingamapantula lento esibonayo ethi manje ashaya i-Dickies nani into egaye i-All Star igameli khona abantu mabathi mababona i-350 seba already seba classify nobutsotsi seba classify ne-crime seba classify yayithola noma i-All Star clean icwebezela but i-All Star yona now seyinegameli because of into is associated nabantu abathuna i-crime and then yangithola ngafika ku-counting bafika bathi sibone ngama-footprint we-All Star. Yayithola. So isidwadlo has nothing to do with ubupantula. Yangithola. Yabo bengi-eda kule nto le besiringa yangithola bengi-eda apha kuyo yabo nokwenza into ngokuthi maybe Mtariyana maybe kangigaye ngi-connect something ukuthi i-tune video ngiyabo ngakusipanela ngi-tune maybe kusasa sekangibuza ugcina usubmit-a la angishayile nje ngishaye isipantula yangithola. So le awuthi igqoke nje kuphela igqokanga outfit yesipantula yabo but anisishayile nibahle nama-gents wenu spirit but ngiyathemba ukuthi nani nifakele emandleni ngendlela vele enishoyo ukuthi niphusha ngendlela ezigrand yangithola. Kanjalo mfele mina ngasho ukuthi dayidi ngifele mina ngiyasipana la ngisipana khona ngisipana emathathwini mfele mina straight emamba inki yangithola mamba inki mfele ila ngisipana khona kushawa amathathu kushawa ama-PS yonke into la yangithola mara otherwise nje sipantuleni siphakamisile neshuti sishake ngisho ukuthi emantini siyakhipha maybe amashuti abo ma-10 abaya 15 yamaningi baya shoot siyadelela ke and everything like photo shoot like shoot your culture ama-model labantu shoot your culture sayishaya rough like daily sabashintsha nabantu basitexta from fair umuntu atayi ngishaya ngokushuta namtshela ngiphuma va ngankoma eplukwana ngimtshela vele angayima usejozi uzongitshela ngomlando ejozi shayishini baningi abafethu bangaphandle engingabakhomba ngisho ukuthi abafethu basuka le untango uzela ngeshuti this is pantula-ke leso hhayi la abasibambela amaphanga ngigwaze nabomama wethu umkhulu wami une-BP nomagogo nombamba inkunzi. So I want to know something. So as uvalue isipantula kangaka ne then kunabantu abamosha isipantula la bantu kahle kahle banimoshela isintu because isasco ayisakwazi ukusebenza namapantula because amapantula ayakwazana. So nithini ngalo thiki leyo yalabantu laba abazenza amapantula mara kusamapantula babulela abantu mina I can say ukuthi abantu bangase amapantula ne Bafethu sasibengisho earlier on ukuthi asenzeni izenzo ezigrand bafethu kancane nje 2% kancane bafethu sithi kuyishintsha ngiyazama mina mangikhuluma kanje angeke ningimamele akula kancane bafethu dayiding asiyifuni dayiding kunakuthi ini ntwana yami dayiding yokuthi manje nina nizothi mani dressile or nenzeni nifila ngathi namapantula ngalelo langa nihambe nogwaza abantu moshe reputation yethu bafethu babasibheka la estrateni babone ngathi le ntwana zenza yizo lezi ezikwazanayo so asifani asifani bafethu nani anifisi kancane nje ukuthi kuzintwana encane kuwe maybe intwana encane okay not intwana encane nomuntu omdala or intwana encane zifike kuwe sithi hotman isibhekele kuwe we role model yakho like anifisi kuba kanjalo bafethu senzeni izinto ezigrand siyanicela lento leyo ukuthi siphathe ummesa asiyekeni kancane bafethu mina ngicava ipantula ukuthi masihlangana mangibheka ngikubhekile suka ngomdanso hayi izinto ngithola suka ngomdanso ukuthi manje sesiyakhinelana mangibona ngiyakhinelwa masidlulana sekangiplanela lapha nakumaca siyekeni lento leyo bafethu asiphusheni izinto zethu sibweni asiyenzeni kancane sibhekeni ukuthi shintsho ubhawu zoba khona abantu ababhaba bazophumelela ngesipantula ababhaba bakwazi ukuphumelela singajiva sonke sishise khona abashisayo le kasilama ababhaya blind makabaphelela kuma-drugs yabo agcina badla ama-drugs badla izinto ezihongo nomuntu loyo umbona ukuthi nami mangikhula bengifuna ukujiva njengayo leya maka noma ngiyibheka
ngizwisa ubuhlungu no iza kimi itshele mina ukuthi mntwana wami uyashisa yabo but big ups yabo kulawo mina ngisho ukuthi khona nalabantu abaculayo njengabo Chuck D kanje ne motivational words abawasho ukuthi senzeni izinto ezigrand ngiyazi ukuthi banokucula fede basho ukuthi hey angithola maybe bafethi what asiphakani bafethi bayacula labantu bayazi express yabo but then singamameli umculo wabo abu-rev sithi hayi u-rev usho kanje etrekini ibayanya labantu hayi bafethi senzeni izinto ezigrand simamela ama-track abu-Hotman maka siwathathe ngendlela ezigrand caba ukujayiva ngawo ama-track abu-Hotman ayasi-inspire nawo bayasi-inspire yabo ukuthi senze izinto ezigrand so yeah that's what I can say nje bafethi cela niyenzeni izinto ezigrand. Sharp. So basically, shout out to the culture of music. You're not only making people dance, you're also healing people and giving them mindset. Regarding dressing. So man. Okay, so check this. I said that notito number uno. But it's going to which we call story time. The story time is where you're gonna talk about this in the end guys born as a mapanto. And John, if you a traumatic things and understand. Nemenes Khumula, eating Champelo Chakatola who's making a cassette and a lot of kids Nena, a target market tag. So I want to was well a man, a target market Chakatola. So for no to Chakatola and understand this. Ultima to post Bega John, who's Beggy Soldier, Begatini, like an understand this music Kulumangan. Because Chuck D, Gunabazali, Kabakaba good in promoter Labantoa. Ukuthi bakali. You understand? So ngikaya okay sharp. So le ngikaya uChakatola ukuthi akhulume. Then an explain le mapantsu labukela ukuthi kasi rap yini and ifuna ukwenzani. Uyabona mina mangizokushayela inamba ngithi uVusibeka Tshontsha ngisuke ngokupendela isithombe ngento ukuthi into itori bezenzeka kasi sizibona izinto ebezenzeka. I'm not saying umntwana ayenza leyo nto leyo. Understand angisho kanjalo and mawukhuluma ngomzali azothi meke umntwana umusho uChakatola or kasi rap ngeke umntwana uhluleka kanjani ukulalela wena umzali alalela uChakatola what it means ibenza umzali onjani wena ikwenza umzali onjani wena ukuthi manje umntwana wakho akalaleli wena ulalela uChakatola shuthi nje umoya nje weparent ngithola grand so ikwenza umzali onjani. So ifana nokuthi manje mawubukela izwe ezibasho bathi izwe mfethu akhumbula bayibhena ngaleya era bokhara Asmali kusase Minister of Education yabo ngikhuluma into zabo ma 2001 lapho ne ibhalwa botebo Mahlatsi ngithola yasheka iparliament kabi blind yangithola wahlanya umzansi abantwana bayenzani igele corruption izwe yangithola yangithola izwe abayenzelanga dide ukuthi yangithola futhi moto abheka abantu ababheki i-end yento ukuthi iba njani bagqiba bafocusa kakhulu ekubhedeni kwento kanti lento yona beyithicha ukuthi ekugcineni kuyophelela laphi njengoba uChester wagcina vele sebamshintsha ipondo balenza ama-594 yangithola yebo dide so bebakubonisa ukuthi kwenzakalani mara yayibo so ukwazi mzali nawo obukele mzali uthi ile kasi rap yabo Chakatola cause awuzinaki izinto esizikhulumayo lamaculo esiwakhulumayo abonyawupe in akhuluma nabantwana ukuthi amotivate ikasi ukuthi ama drugs awekho grand they don't talk ngawo yangithola bavele babheke lezi abo Reverend Toombs amabathi skita phezu kwebus they were not saying iGP gangster ukuthi le ntwana ziyogida phezu kwamabhasi hamba uyogida phezu kwebus lijiko uzobona uzonya khanda mfana uvenya sekunqabe next week sidle isiqambo sakini sisuthi masithethe lesikudlalela after years isiqala abantu shaya number ya Chakatola perform nokuperforma lelo la so yeah so Tito number uno usebenza behind amatita on the industry level wise superior from the likes of Job. Like you can name them all usebenza nabo bonke and you know quite enjoy you've been a woman that speaking what do you think about this thing yokuthi bathi music uyoyenza intwana lezi zibo the way zingakhona kanjani music aba umamelayo yibo
yenze ukuthi ba-change like le ntwana ezimamela u-Tupac estate zifuna ukuba u-Tupac zifuna ukudubula azimzwisisi Tupac ukuthi uthini azazi isilungu azigilezanga stupid Tupac akunala Tupac la promoter khona ukuthi go do cry ungamamela the track abona ile nto ukuthi you don't what's your point yazi mama what's your point you must wait for umuntu ukuthi reach a point before ungamdisturb. My name is Tato. I'm a 14-year-old boy from Tiktuk, Soweto, and I want to tell you something about my life. Full stop. My name is Tato, and I'm a boy. So how am I going to reach the point? Yeah. So people never get to reach the point. Music Park. Tupac is a motivational. He's an activist. He's an activist. They're out here educate Tupac. About losses, about how many niggas fell victim to the streets. Rest in peace, young nigga. There's a heaven for me. Be alive. If I told you that, I never thought of that. My niggas, it last month's life. But life goes on. No, you don't have to cling on. Last year, no. Don't tell me, Baba, life goes on. If you listen properly, hit him up. It's like the part, it's the hint you gave us. Yeah. It had nothing to do with Baba. No. So you cannot say music. Yeah. No. That's the only thing that saves Inos because you can't hear them. I was using Osaka when they're reaching out and saying, So most parents want to succeed, they feel as Ninos. Yeah. That's not it. No. But if you No. So bafethu Tiro ngabaphatha uThilo bafethu ushile side lakhe uThaka Dolo ushile side lakhe. Shout out to both of them bafethu. Me hopefully now you understand. Hopefully now amapantsela aza understand ukuthi mara why makudlala imovie kaChaki ningabulalana abantu. Angithi isikhona ezibabulala Njengo Chaki. zona lezi ezidizi angithi ziyabakwazi kwazi abantu. Okay, yeah, yaza senzeni manje just to keep it raw and authentic. Ngekane nama mic ne story time manje. Nisitshele istory enike nazibona zamapantsula ama incident ayenzeke phambi kwamehleni. Yayibamba. Kumele sisiringe sisiza abanye isikhaye abanye close. You understand? Now over to you guys because you are our guest. We're giving you the honor. Angabasikele uNtariano Potman sozasho angibuza ukuthi one of the encounters that I encountered while bengiyipantsula ngiloku ngiyipantsula along the way. It was ngi-12 zaka January yabo. 2 years back. 3 years back, yeah. It was 2023. Yeah, 2023. Macala wami besida Sneak Park yabo. Besida Sneak Park ukushaya event but then kwenzakala izinto ezibhaya whereby like intwana zase Sneak Park zilwe nalezi zami ezase 4. So zikuba nama beef yabo. Sipantsuleni kunalento lezi zama beef ikimi sino beef analesa scheme sino beef analesa. So I was not fully aware yabo nezinja zami ukuthi kokanje nakani. And amajita fede azange asiprefer grand ukuthi hayi nolela kulela kasi labuka yabo akuzonyiwa raba fethu. But then asibekeli kuba amajita ngoba thina siziyele eventini sozijabulisa. Masiye eventini thina as much as ngithi bafethu ngiphakamisa iveve bafethu siyacaviwa masifike eventini wonke umuntu uyasihunta yabo yonke into iba grand. Makakhona laba basibheka ngala mehlo lawa axekile. So masifika la khona intwana vele bese sizibhekile zilwe nalezi zangara sifike eventini yajiva yonke into kuyajiva. Ewani umacala wami angitshele enye shaya amajulwari nyana amaningi ithe intwana yami khona intwana la ekhoneni bezingibheke rough yabo. No ngishaya ijulwari mele ngisheshe ngitshopela anye ngizolahlekelwa ijulwari ngake Sneak Park ethe ngithini kuyo ngithi relax ntwana nami soyehlana amapantsula masiphelele ngeke basenzeni athayi nje kumele ngishifta afele ya shift out yami sala namanye amajita besi think 7 besi 7 sayehla nami no sengibana lento le ukuthini ayipete yami man angifuni inkinga zifikele la edladleni ukuthi man
Kuhlwana kwenzakala into ekanje and uMawuledi akayincane right so sibe ngisho ukuthi uMawuledi wami hayi akayisupport but no no uyayincanya so ngisa explain masifika siyehla namajita sifike epark amajita asilandela so whereby bakwazi ukuroundela ngara bakwazi ukuvela ngelinye iside from emuva phambili roundela ngara ba roundela nangayi so maba roundela ngayi thina sibridge ayilaba semuva yabo laba phambili bayazidlula mabazidlula bakhipha amagoli bonke bakhipha amagoli whereby nami mangisukuma ikhanda like zonke lentwana bezinegoli and thina so ngitshela mina ngiphathi igoni hotman mina angiphathi igoni if lentwana lezi mazize maka mina angizilandi ngama-weapon ukuthi ngiyobloza izintwana abantu angiphume endlini ngithi ngiyoyenza leyo yabo so lentwana lezi mazivela vele zikhipha amagoni zonke umacala bakhipha amashovo bonke khona intwana yami ayikhiphi ishovo yabo so balanda inye yami bathi sportman bathi bayegwaza intwana yami ibamba igoni ikhahlela lentwana mayikhahlela lentwana lezi zonke bezimelele izobloza intwana yami then zizokwenza imove zonke so ziyabona le ithi izobloza ukawo sibayikhahlela rough nje iwisa negoni mayiwisa igoni amajita athola ichance okubaleka wonke sibaleka sonke kusale one mara ngibonanga mina bengisho sibaleke sonke yabo whereby sesiyabaleka ke king bheke emuva khona ikhevo bese khona sneak park khona amakasinyana amaningi nini so khona nyana ilinye ikhevi nyasho ezinyene karali ezezami thina siphume straight kanti intwana yami isele emuva man intwana yami yangitshela mayifika ekasi ukuthi intwana lezi lenza amasimba zithi zingikhipha idelela lami le dikhiz leli ngibhepa ilinye idelela le dikhiz 1000 ngithola ulibhaye 3 days back ubhaye nenavigate bathatha inavigate bathatha nedelela yabo ngabathatha idelela kanjalo bathi hayi idelela balithatha bathi bathatha idelela bathatha nepera idelela lisele nalo intwana yami ithi bayithathela ibhathi yabakhahlele yabalwisi yabo webha intwana yami yascratcheka kancane mara ikhabatheka yabo mina ngisho ukuthi yilo lelo langa elibheda kimi ngoba lebhivi kwibirthday yami noyazi ibirthday mfethu ama celebration yakre sifuna ukudaleka like izinto ezibi izibhayi izinto engizibonile kahle kahle sipansuleni nga-explain ilanga lo so hayi angifuni ukungena into kudala sibona amawuthi akapiwa lapha mkwethu shawa ngamagoni rough yabo mahotman umuntu angifuni ukummention yabo mara unebrand lo muntu lo yabo unebrand ehoti awuthi yami nayo nayo yakapeka yabo zange ngiphatha brand emazola le bafuna ukuyibloze awuthi yami maka yona isurvive yabo ngijabulela ukuthi ezami zisasekhona noma ulisiho slogan enyenyana ye-brand self made pantsu awuthi yami so kwadaleka and lento le yayenzeka ukabe sinami eceda ukudaleka uza kithi siyambona udiza ke Cochrane man sithi sida amagazi amaningi so lento le ngabona la ukuthi sponsor labafethu ngigadeni laba yabo khona ama vandals ezinyisho makanyeke sibahlukanisa awuthi ungadalwa awuthi shayi ijini yangizwa ijini like ijini cover njengami ijini cover njengase hostel amondlu le hostel ngipansula ngishaya cover ngeke zingeke isibhayi la hostel izongibheka eziningi ziphuma khona ezizongidala nya okay besides hostel khona ama uthadala yagcoka ijini or nginamanga hotman Matix akhona ama uthadala so ama vandal ngeke siwa portrait ngamapansula ngoba vela lapha agcoka idikhiz mara khona nale side leli angathi khona la bashamaji yabo khona leyo thiki hotman akusama pansula kuphela ngeke sithi vandal ipansula bazothi ipansula ngoba kuthini ababhaya wabona vele bashaya idress maka bakhona nalabo baphaka abashamaji yabo so izinto eziningi ezenzakalayo ngiyangibona ukuthi sazoma maka sothini abantu kumele bashintshe yabo you take yami ongibelekele ke ngikhozela Tiro ngapha fere mina kuplana into zepa yabo fere sengichuzisiwa sina fere mina bengentwana yami fere kuze ngisuke khona ema-freelance bengentwana yami engifatelayo fela ngimention igama yabo ngoba ngazi igijimisa intwana yami khona ngala ekhasi yabo sharp intwana yami ntwana ukuthi everyday intwana yami ngoba biza kithi sharp ekasi situmile amakhotmane wonke siyawazi ekasi kumnandi ekasi sisamosha la
Ngisamosha. Yakha siyamosha mara hayi ngendlela errong. Oh. Isimosha kanjani? Khona intwana feleda amakasapha kuneZimbabwe ne-what. And so ikim zibhaya la. Freedoms. Khona ikim zabucheri kuphela. Baphatha amapanga. Yeah, bathoma pa. Amachela aphatha amapanga. Straight. Yeah. Cherry yakuhlaba straight. Yeah. Scheme sabucheri. Phatha amaguni. Khuluma nge-Freedom Park. Azazi angeke ngimention ukuthi Xoxela nge-Freedom Park. Ingathi ngihore ngani. Afele la stadium mina ngeke ngithi ngiyaliphakamisa lela kasi yabo. Fele la kasi kunqodile. Kanjani? Ren ngendlela eziningi intwana zala angeke ngithi da fele da sama South Africans baningi mara da kweda ama cholo chamasuthu yizo zonke lento in the mind riding fight ekasi. Wonke umuntu plant umkhukhu phambi komkhukhu. Yangithola. And so riding mawuvukile ukwatile wena umZulu noshaya into yakhe erasa yamapedi uvuka soyamnyela. Mawumnyela ngeke akuyeka kusoka kubo wena. Yangithola seyisukile kanjalo. Seyisukile so kuyaliwa la. Don't know. Freedom siyaliwa la. So Amaphoyisa eFreedom Park ase-Eldos. Akunaphoyisa eFreedom Park. Makumele bayisukile kasi isuka kanje kumele niye Eldos and i-Eldos ifair. And emaya sonke dawo uyabona mfethu sonke la siyahlupheka. Imali awuyitholi fast imali yokuyada. Yeah. Yangitho. Ila ngibona khona ukuthi ama high school yami ake ngigijimela kuye Silver Oaks or ngigijimela kuye Freedom Secondary. Uzofuna ngibuye kuthema lami eDK. Ila ngibuya khona. Sengivaya ama-Freedom Park ngibona sharp none life yashintsha. Yeah. Wena nami bese ngathi ngihoba. Abangaziyo bazokutshela ukuthi high school la mangiqala high school. Bengihlakahlaka Khotman angifuni ukukutshela manje. Yini kwaphela? Next kuphela. Ngingayibhema si6 ntanga. Ntanga ngibheme ngisasentwana. Ntanga ngibhema early age Khotman. Ntanga ngibheme early age. Grade 4 bese ngishisa izona. Ungahlali noma ulili. Yini flop grade 4. Ngizobhema ntanga grade 4. Ntanga. Ngozifasela. Ben obvious ngihlala namaKhotman mina kahle kahle ngikhula kanje ngikhuluma namaKhotman. Yeah. Ecustom ngikhuluma nabantu abadala. Khona i-outi abuya se-custom abathi uMakhasman u2 order. La outi le outi beyishake iFreedom Park yonke ukuthi ubani kanjani. Laba khansela lanka phetha amakasi lanka wayenzele iningi. Makhasman. Khotman lase-Freedom Park ke besingena ekuleni manje bakutshela ukuthi ari kula leni kumele ukhiphe 1000 rand manje ngalikhiphi manje sangena. Ngenwe. Recruitena like Khotman zonke intwana akekho umuntu kade angamazi uMakhasman. Mina ngizokutshela ngoMakhasman truly. Sixoxe ngoMakhasman. Engene kuMakhasman mara uMakhasman naye kancane. baba orla la Khotman yabo. So RIP to Khotman. Otherwise sign. La Khotman bedishake Freedom Park. Chifta mina vele kanje mawuchifta the next day uyabhora kuleyo yini. Ngiyangitshela. Kula mina ngithi azini ekasa ngisabuyela ikasi lapha. Kwa Freedom sapema siyintwana sonke kuyapenywa la. Dana noma ungena like ifuture yikho. Like ngathi ke Freedom no uthi ushaya around ngekara yakho uyabona kasi future yikho la. Kuthi ini nana ngalaba fowethu bayaphanda bayaspana abanye bakhona mara la kuyanyiwa kunama-ground la ngathi amanye amakasi ashawa ezinye izinto lack of activities. Kunama-ground kunezintonyana ezigrand ama-recreation center nyana ama-ground abo ukuthi ngiyacabe i-Freedom Park mara ngikaze ngaploma khona ngiyangenelela. Mina i-custom fele lelo kase ngikhulela kulo from ntwana abaningi bayangazi abafethu yabo. Ngeke ngithi ini nani angibalekiswe vele ukuthi lela kasi le-violent like akupheli hour singaqhumanga isiba. Hour lipheli ngayimi ikhukhu mfethu ngashaya crossfire. Sendlini ukuthi ibhayibheli. Kuyanyiwa la. Yabona la iFreedom lela kasi ayikuthi ngibaleke ngoba yini ngibaleke ngoba ngibona ukuthi akuna future yini. Mangizofuna ukuqhubeka yini ngiyophelela kuphi ngoba ngigcina ngibhema ama-drugs. So coming to lento leyo ucheck up le yakho.
Anamaholo like la ningenza make Ya into ezinjalo amahholo. Mina la yikho ngithi Khotmane la ukuze ngibaleke izinto ezinjalo ngala ama-activity wakhona bawangayenzwa kakhulu Khotmane. Bewangekho phela mina ngibuka obaleka la. Angiqala grade 8, 9 angizange ngisafunda ngifunde i-DK. La ifite lithasi. so even if ngabe ama-facilities buyakhona le ntwana lezi ngeke zi-attend because of indlala yala zibuya khona. Thank you. Nakhona hayi ukuthi ezinye angeke zathende da sekuneyikimi awusakwazi ukungena eZimbabwe. Awusakwazi ukungena eSiyaya ngoba manje khona intwana ezithize manje. Mawuzongena obvious zokudala akusowangala. And enye into advantage yale ntwana akunabo ma police station la something ile eldus leyo nto leyo. And so indaba iqedwe kahle ukuthi in fact mase ulimaza umntanami uthini mangabe userious umzali uyozoziyela le police station vela tayahlanya lo ngiyaye eldus manje ngiyagibela itaxi. Otherwise makuma late nayo ngena next in fact angakho abantu engibabonile balimala eFreedom Park amashangana angazi next abulawe nje so zinicks ashaya umuntu nange pavement. And the reason thing is bona eFreedom Park is their truth. Umuntu la bamshaba amxebu. Da wadalisini da bayakubulala la. Da bakhathele i-riding yalabantu and labantu abapheli ke. Ke worse ngabo. Mara nigena ngokugwazana bagena ngokugwazana maybe your friends abayenza like Na ukuthi abanye basuka bayenzela i-street fame. Umuntu ufuna ukuduma ngiduma ngamasiko. Ngento edomo. Duma ngento Edomo Khotmane. wenza the things ama-toilet ngento ufuna ukuduma ngamasembe. Uyakuthola ngeke udume ngokuthi mawushaya ikhona. Mawudume ngokuthi ushaya ikhona sikuthatha kanjani ikhasi? Ezabafowethu bathi umfethu ubulela umfethu besidiploma naye. Sikuthatha kanjani? Esiqale nawe uthi. So nina njengoba ayikazi ngikuthula nomkhapha bethu njengoba nikhinda kanje nikhinda fresh kanje akubi nama-qualify nini Amakwali maningi. abafuna ukunithathela. Yabo into ehlezi ntwana yami masingena la kuyoba njani? Okay thina no asava ama-event wamuntu. Ndaba zokuthi sesi-aware ukuthi obvious amajik akwayo. Thina izinto esizivalo izinto zasemini. Because not vele sithi abantu basebusuku siyaphi ebusuku sinaleni bafethu sovuka kusasa sibone ekuseni. Akuhluphi. Hayi ukuthi sobhoda uma singahlala endlini sishayele into yethu engotsha. Ngeke sife soshaya engotsha sicele. Manje ntanami njengoba nina namba into zase mina ningahambe zasebusuku ne. Nasemini i-drive yayenzeka angithi ungahambi lutho. Okay ngicela ukubuza ukuthi let's say nihambile i-event maybe esinawana ngiyangithola redlamini ningamagenge bese nakubalwisa ukhuhlwano la. Ngithola nina nishila ngithi na earlier on ukuthi anisingabantu bamagoni na. So nizoyenza kanjani? Angithi nizoyiqolisela leyade wengicabanga ngakhona. Lethu Khotmane mina thingibeke kanje Khotmane nami angeke sikiyeke sihamba nawe uyolimala yabo. Yeah, Okay shuthi lapho so limala sonke because into esizama ukuyenza lapho ukuthi umfethu ningamlimazi to the point ukuthi manje bafika asikhera. Yeah, ngiyakuthola. Asikhera kusinto yethu ikhera. Okay. And manje sanicela umfethu. So okay ngoba yabona nje ngiyenzeka ngithi ukuthi manisamqolisela ngithi yazi umuntu aphoda. Yeah. Aphoda lo muntu. Umuntu aphoda. Yeah ne lale umuntu aphoda lo muntu. Awuthola maybe nje unama illness wakhe nje. Yena ngoba kaze kimi mathi uzoyenza. Ngithola unenkinga zakhe maybe uvale kumoya asthmatic nimkhahlela take lo muntu. Manje seniyaboshwa. Hayi sengiyasho lalela. Naboshwa wena njami konje wena ukhuhlwano wena ubani konje Mathatha danki njayami ngalele inkinga. Ungene kuze inkinga soyaphakwa yafahlakwa manje. Uyabona ngithi wena umuntu wenza ama-tattoo. Ngibona amanye ama-tattoo engathi akhuluma amanye ama-languages. Uyangithola. So then kuba into ezenzwa njani? Phela ngithi yazi bathi icala libhula ingoko lengene. Phela ngeke out uthi mina ngeke ngiboshwe. Njalo. Yabo, life don't say this will never happen to me because life has its funny ways of proving us wrong.
Injalo ngithola njalo. injalo. So kuyenzeka nalabantu abalaphaya e-Sun City akusiwo umuntu othe yena ufuna ukuya angikhona khona umuntu ofuna ukuya ngithola so waya ngezinye indlela yabo yabo so ngibuza lokho ukuthi njengoba ngibona yabona iphambano okay nalele siho ithina Kusikhathi niyamnxusa yami. bese ngithi lezi sishabo Lerato bese mabayifayile seyajika ethi Modimo Lerato Ayenzeki la yini. Inxusa yami. lele nje yami spirit So yeah, vele futhi manje kule yabo kule amathathu angeke ngiyilina le yabo mina ngiyimi fili ngasho ukuthi ngentwana ekhulu incane art yabo and so into ekanje angishayelanga indaba zezinto zangaphakathi vele ngasho ukuthi bengingazi bengisageleza yabo vele mina indaba yamathathu ngicala ngisageleza abo ma grade 10 hayi ukuthi bese ngimecho ngaleyo ndlela leyo grade 10 bengisaseyintwana mara bengiphapha ngithanda izinto we time lami diploma ba DK ole diploma ba elusi mina ngidiploma 10 ngiyazilawula ngikumagogo yangitshela and so ngathola amachita shaya art amachita shayela amathetha amachita ngifaka ileki mangene emachiteni mangifaka ileki amachita ngincanywe kube into ukuthi okay nami sengishaza zona la sengiyaspana permanent ngiyageleza nga so bese ngivuke ngesigela ngayi ngishaya amathathu vele ngiva ngesigela ngibuye ngishaye shama PSC ngivele ke ngumastari PSC sekuyimo shaya PSC ngwawa studio vele all sengiyazi nami ukuthi okay sharp phela isikela ngeke ngithini ngingasichithi isikela ngiyeke ka level lapho ngifike ngichubeke khona via in here fitness bangishaye nge-ID nge-remove batantanga wena uyahlupha esikela and so no ngicela ukuthi nge remove bawufuna isikela ungathuli isikela ka level ngiva ngeva yini mlapho technical bangifike emlapho ngichubeka ku level ngichubeka which is ngichubeka ama grade lapho ngitsho after lapho ke mangiceda la sengishaya amathathu waya since ngisemathathu ne photo shoot vele every day photo shoot culture on njalo futhi stwadlo on naso lezi ngithengile vele ukuthi shoot ngisanda ukuthenga nesitwadlo small ukuthi abafowethu uma bafikile abanye bangabhayizisini yangithola kahle mina ngistyle afele nabo girl ngiyastyle bonke abogele engeke ngashaya nabo mina usuke ngiba style mina shoot makeza ngiyamtshela yazini imshozi kwamele ungazi ne-uniform yakho lokushayise yami hayi ngoba because ngifuna sifane shoot shaya into efanayo singashayi manje soshaya i-DK sengishaye Alaska shaya ini market keeper shoot ayivisa vital sonke siyafana yabona nano njengoba ngifike ne-out zami sifana sonke shaya into eqinile sonke mina amajita ngishaya ngaphakathi internal bafethu ngigcwele nini amadingosi hayi ngishaya ngaphakathi esikhathini sandumbana kunzima ukuthi uthole amajita intanga zenu sikule yangithola ningi knows please just jova laphaya azajova lapha epareni yabo yeka yona ozomayala bawelele zapikara yangithola unabalelama hayi mina angithi hayi big up and wait for the day ngathi ningayifaka abantu laphaya bafethu ukuthi into ukuthi i-culture leyo kuze kube i-culture kumele ni-rectify ukuthi bhekanda amavandala thina samapantsula thina siyilezi amapantsula into mawungakwazi ukujayiva ngeke kube yipantsula ngoba kumele ukwazi ukushaya isipantsula kube yipantsula hayi ukuthi manje kumele ugcoke looks at the CV never judge a book by its cover that's my word for the day yabo ungangifweki ngoba mina ngishaya all star bese uthi ngisigebeni so leyo ndaba because looks at the CV no bengisho kona ukuthi amagenge mawazibambe kanjalo ukuthi manje yabo ku-grand mawazibambe kanjalo ukuthi yabo nabanye abantwana ekasi abazobe babukele le episode bafethu yekelani lento ukuthi phatha amaphanga nani nemimese hlukanani naleyo nto bafethu ayikho grand ayihafi igangsterism ayispani mina ngicava abantwana ababhayo ukuthi ama-orphan vandag because of
kwamfene. Hotman mawubuya le uyekela ukuzoloku usixoxela le nto le thola ujuthana nabantwana manje ngoba manje awunamali egada. Uyabo bakuphayela izolo ubhizi so bafake eyinambeni nenzani yangithola yileni leyo akhona ama-Grootman ayenza lawo masimo uyangithola bafaka intwana eyikelemini bagcine sebayishaya nama-tattoo intwana seyine-tattoo eyegangster ethizeni ingakazi ifike naseyenzeka iboshwe njengoba ngishilo ukuthi icala livule ingubo lingene iboshwe intwana nala masimba lawo ngenxa yalo Grootman lo odizi lo ofakana nododi entwaneni bobhuti So bengithi ngiya-eda kuyo leya show Grootman yabona la ngisuka vele kuma-Grootman azitshela ukuthi abuya phakathi mawafika ekasi corrupt ingosi ngentetoma unikana ney'ntwana iy'nombolo unikana ney'ntwana ama-drugs khe iy'ntwana seziyabhema uzithole ezibhema ekasi ma yini lezi zinto ozinika zona zey'nabo mabasithole emakuleni ndoda ziphi izini mfethu zikini uyangithola asizazi thina lezo zinto asizazi lezo zinto ezingenaneka uyangithola sebafundile le abafunda khona sesibizwa ngamanamba 261 yini lezo layide ngiyasikhenya ama-Grootman layide ayiyekwe ayiyekwe anike ukumosha abantwana ngento engekho And bafethu anekeni ukumosha igama lamapansula bafethu labantu mfethu abaphathi maphanga ababambi inkunzi bathanda isikhanda bathanda bongwana ningamoshi igama lamapansula yeah so the judge for the two last questions then enganibuza how do you identify evandal nepansula if you can identify them ne and nifunane nina njengoba nize la future goals izinto enizosebenza phezu kwazo about your crew about your movement support ekasi all those things yabo yeah because kunenye enginotisile futhi nakhona majita amanye amajita ayalwisana because ayahleba emajiteni njengoba ni-crew kanje kube nomunye umjita oyonihleba madala side and kunamanye amajita acabanga ukuthi angcono kunamanye amajita le nto leyo yayiwisa i-crew yabona as the way yangithola yabona as the way nibambane ngakhona nibahle kanje ngicela ukunibona after 5 years nikanje because ayikho into yomuntu omnyama ephumelelayo because kuzohlala kunenyoka phakathi lo hlebayo lo khuluma ithele so nemali inganingeni masekuqala kuba angeke ngize ngimention yabo mara vele kulokhu uyasibona sashoda vele njengoba sishoda kanje siqeda kuyenzeka isini angeke vele ngiringe ngalisini yabo mara nawe siqeda kuyenzeka isini elinjalo elenyoka kithi sonke yabo and so yena all of a sudden bekazitshela ukuthi uyibhoza yethu sonke and so awukhona ukurula amajita ngeke siphume kithi sithi sanda umuntu kanjani phume endlini u-anda umuntu siyaphakamisana umuntu ngabantu Cela ukuyimenshina lapho awuthi yami ngaphandle ngithola uPetro la awuthi yami phela yena ngeke ngithi ipansula straight like webha ipansula mara intwana encane ekasilayo intwana encane sikwazi kuya sibona ishayi attire straight zithi Petro ufuna ukufana nawe esibhazi ufuna ukufana nale mara ngasho ukuthini le ingichazela ukuthi inspire ezibhaya as much as ngathi namajida sine anyeke sithi i-crew into esinayo yabo singathi i-brotherhood yangibamba yangithola Grootman i-brotherhood lesinayo kumajida mina so zingithi ngiveve ngiwahlanga kusidala ngiwahlanganile mara ngibona izinto ezibhaya ezingibonisile ngamajida ukuthi lezi amajida krem live ngoba yisiyaphakamisa sibhekelani phansi awuthi yami khona no-big khona okuphi mara ngeke ukuthi asiyiboni ukubringa amavari sibeka ama-facts straight intwana yami iyaphusha yabo izintweni ezibhaya yaphusha media wise nathi as much as siphusha i-culture yethu kanje yabo nayo inokuthi asifeature nyana so ikwazi ukubona bro like worldwide so sikwazi uku-inspire umuntu waseLimpopo wasePolokwane izinto ezinjalo yabo so yeah that's what I can say ngezinto zami Shout for the info, shout for the story. Petro. Pega ali camera. Pega ali Petro.
tshela abantu ukuthi Petro bani ndodume ngani ndwenzani and what are you doing for the Pantsula culture? Okay. What up? It's Petrosificationalism. Yeah. Mina ngiyathasekazi. Yabo eGlen. Yabo content creator. Shanga 86,000 subscribers on YouTube, over 200,000 followers on Facebook. Yeah. Under 70k on Instagram. Yabo. Yeah, so then I'm about Yeah. Why decide to join Pantsula nga focus Okay, on content creation? No, mina ubuPantsula angeke ngithi ngijoinile or yangithola. Awuthama usithatha awuthola ukuthi vele makaphuma le ma Freedom Park nale makazala wafeature mina ngithola ukuthi ngibloma naye njalo like siphila sonke. Eka siyangithola ne random days siphila sonke noka. So la bengishaya enye into ebizwa kaSiton last month April for poster for 30 days. Ngithola. So ngizo poster for 30 days kanje mangenze kaSiton I need to do izinto zasekasi not ngiportray ngesilungu like yabona ngikuscreen nani so mangisekasi vele mina ngisportray ikasipo. So the only person that was gonna help me portray the image grand bego mathata yabo. So yeah, once I saw ukuthi ni mangidlele abo mathanda kitchen nala ma fit down audience yami everywhere yayincane yangithola ukuthi futhi basincanya kakhulu noma gang senza lezinto lezo. Yeah, that's when ukuthi nami mfethu ngazehlisa emajideni ukuthi yabona abangifaka kulezi zinto lezi ngazehlisa ngiyayenza like that. So sipusha image egrand ukuthi angithi cha ukwenzakalana abantu babhora Yakwazi ukuthi kama lama Pantsula. Yeah, thina sipusha just ukuba clean, ukujayiva, ama vibe. Izinto ezenzakala ekasi ukuba ubumnandi ukuphila ekasi. Okushaya ema BMini sidla bonyama enhloko sama vibes akasa uyangithola abantu attention all eyes on us everywhere we go. Yeah. That's what we do. So that means you are the marketing director of the team. Yeah, in a way. Yeah, so even if makuzi link ukuze hambe kakhulu kumele ngayena because abalandeli benu bakuye naye. That's a job. Ngasho kanjalo When you approach a bigger parade, I'll say I'm not approach it. Yeah. Friend it up to Pantsula. So you can see positive guys. Pantsula is Yeah. So ukaw na ukuthi Petro Fere approach ama friends so sisipana sonke singamajita yabo. And then one thing about me nanoma ngapproach ama brand I don't say ukuthi okay I know nah njengala last time so khuluma ne city outfitters and stuff ngathatha usithatha I know ukuthi since mina ngikavaless umuntu ozoqaba ukuthi angitshela ukuthi okay ngithatheni ezosibenefita ukuthi angithola masibuya sizoshoota trend sonke sibe mnandi uyangithola. Yeah, so yes that's what's happening and then esikwenza lezinye vele hayi lezo asifuna ukuzikhuluma izoba ngathi personal yabo. Next episode make sure you watch it and you understand what happened and I would like to know more about your story Poison. I will subscribe on the thing, follow you perfect none kind of stuff could just push because if you don't push this podcast you are not pushing your story. Ngifuna ukubona kuma billboard guys. Ngifuna ukubona kanje like I don't want to see this failing. I don't want to see black kids failing. I want to see them winning. So ukuthi ngicwa ngokufana ngishanga phathe ngaphandle nazenzela. So nenhliziyo zenu asifani nama attire wenu. You understand nibe into eyi-one. So uThambo lomjito omunye naye lapha yena uthina. Yeah. Thambo lomjimbo phele Khotman lami. Ngeke ngithi ini nani yabo. Mina ngilandela yena. Ngitsho. Khotman lami lingenile entweni since mina ngisentweni yabo. So Khotman lami phele bengasumuntu ogijimisa uPantsula yabo. Ngisho angazikhulumela abazi-introduce phele uba. Okay. Thank you. Phele ngegama ngusithembiso la strateni ngicabanga ukuthi sithera yabona. Mina uPantsula yabona ukuthi azini uthando yabo. Uthando sikwazi ukuhlangana nabantu webhayi. Bakwazi ukujayiva bazi art yabona into eyibhala ngithola. So lokho kunye okwenzakalayo uchizi ukuthi manje sikakwazana kenzwani ile ngise wrong yabona izisa abanye abantu inhliziyo ezibuhlungu ngithola. Mara mina yabona ukuthi azini lento intwana zami eziyenzayo nani nencane ngithola. Ngene namathini singene
ngibonise ngirepresent so so Yeah. akukho Okay, Bafethu. Just not to take it long. Follow us. Make sure you subscribe, you like, and you click the notification button, and become a member, Bafethu, and get exclusive content. Mina ngigama uKatlego Ntare Namula, aka Mr. Soweto kaFele Motsebe, aka Mr. Cool himself, entwana samakhonji la kulo motsotsi la kujiya khona ipoti sisekasile vukile Bafethu. We have an EP that's coming, Chaka Dollar. We have a single ningamoshi igama lamapantsula. We have another single Jiva. We have another single song ezophuma Cinco Tafleni. Then there's a song Chaka Dollar ayikhiphile. Ngifuna number one Skebengu Bafethu featuring uDumeni, produced by Milo Beats Bafethu. Isingili khona available on all digital platforms, streamer ithole ube grand yabo plazazi yaduma seyikhona na ku Khosi FM sey playlisted iyadlala nawo ngabafonela uyicule lapha ukuthi ngicela number 1 Skebengu kaChaka Dollar yini khona manje right now alisheshe liphakwe livuthwe liphakwe lidliwe welele yaqini Bathi Soweto, manje Soweto Bafethu. Mapantsula Bafethu kumele nithola amathanda kitchen kaChaka Dollar. Ama-prices azophuma soon Bafethu emalangeni nje emalangeni. Ya ngathi kungaba yini amapantsula okuqala okwathola ba. Mela thole isiqala. Welele Bafethu achiko kuningi kusese. Sifoyivala socks Bafethu mathithi Soweto, mina ngizothi Soweto sonke sithi sigetho. Yangithola. Asiyeni Bafethu 1 2 Soweto. Sigetho. Zalo. Thank you Bafethu. One love. Thank you Bafethu.